Siyakhulekela. Ngaphandle phansi kuye nothi mathanda ngoba ngiyakuplaka ke njengamanje, lalela. Wena othi ufuna nje ukuba nje. Othi ufuna nje ukuthandeka noma ngathi unebhizinisi uyini. Njengamanje ngiyanikhombisa ke manje, ngiyakuplaka manje, ngiyakuplaka manje. Umshovu wami wenkani nangu, nangu umshovu wenkani, nangu umshovu. Yambona umshovu wami lo odla ubhedu lo. Lona ogila imanga, so yes. Yayibona ke njengamanje ilokhuzana le, ishower gel le, uyayibo, ngiyayibeka la, ngizofaka umshovu ke manje. Ngifuna ukuthi noma ugeza ngensiphi sunlight yakho odubu khona yabo, ngiyawufaka njengamanje, hayi kakhulu, awufaka kakhulu uthi le mali mina kancane, awufaka kakhulu, ngiyifaka njengamanje. Hey, ngilimanga ke manje, siyabona senziswa babhonasa abantu nekuvuleka inhlanhla yabo. Njengamanje sengiyifakile, ngithe ngiyakuplana, ngizoyivala-ke manje yabo, ngiyayivala, sengiyayivala-ke ishower gel le, yayibo, yabona senginjani-ke manje. Ake ngithi, ake ngithi azo, yabona-ke mase ngiyayiguquza-ke manje, ngiyayiguquza, ngifuna ibe yile nto. Uyageza-ke ngayo le nto le, shaya igazi lakho libe lihle lo mhlobo, yabona nje. Uyithenge la uyithenga khona esitolo, bese uthola ikhonteyina yakho, bese ufaka umshovo wakho enkani, bese usho ukuthi, hayi madoda, hayi la ngiqhamuka khona, ngicela abantu bengibuke. Ungathi uthandeke ngoba uzothanda uzithandwe ngisho nabantu abangafanele, uthi ngicela nje bengibuke, bese uyithatha, yabona, ugeza-ke ishawa sudla ukudla, taf taf, suyageza, uyageza, ufaka isunlight yakho, wenza ukuthi uthathe ithawula lakho elishaya uthanda futhi nowuthanda, uyifake entweni yakho yokugcoba, uyagcoba, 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 uyagcoba. Awubuke nje, awuboni mehluko? Buka, awubuke nje, buka nje, akho ngisho ishashaza, akho ngisho nani. Buka, ngathi ubuso kweswana, ngathi kuzwala izolo. Buka nje, buka, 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 yabona umehluko uko konakele ngane zakwethu. La umshovo uyekelani wena, uzobukeka nakubantu, yabo, ube fresh nje, yabo, kwanalo ngisho neshasha. Wena ume lapho njani, uhloku lapho uba namashashaza ebusweni, susa lento le nakho, yahamba ke, sowenza into zakho ke, suyageza, suyageza, suyageza. Hayi, lapho ke bese ufika ke la ufika khona, uzobona akho ngisho nothi ngci nothi akakufuni nowuthanda futhi. Uyawuthatha umshovo wakho, uyagquma ngawo, uyastima ngawo, wenza izinto zakho nje eziningi, yabo. Konakele, ngiyabonga, bengikuplaka nje.